We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umamncane ungibangisa amafa kababa. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngikhulele esithenjini. Ubaba ubenamakhosikazi amabili, okungumama wami kanye nomamncane. Besihlala emakhaya eMsinga, KwaZulu-Natal. Ngakhuliswa umama ngaze nganeminyaka ewu-10. Ngebhadi washona. Walala ekhala ngekhanda akavukanga ekuseni. Kwaphoqa-ke ukuthi uvalwe umuzi kamama ngoba nami ngangisayingane. Ekushoneni kukamama ngathathwa ugogo ozala ubaba. Ngahlala kahle-ke kugogo ngaze nganeminyaka ewu-14. Naye futhi ngelishwa wandlula emhlabeni. Wayesekhulile ugogo kakhulu ngoba ushona nje wayeseneminyaka engu-84. Kuthe ekushoneni kukamama nogogo kwaphoqa ukuthi ngiyohlala nomamncane. Ubaba ubengumuntu ongahlali ekhaya esikhathini esiningi ngoba wayenamatekisi ahambela koGoli. So ubenomunye umuzi eGoli. Ekufikeni kwami-ke kamamncane ngaphila kahle ngingathi nje unyaka owodwa. Kuthe emva konyaka kwashintsha ukudla epleyitini. Ngingasho nje ngithi into esasiyibanga nomamncane wayenganayo ingane yomfana. So ubaba eyintweni eyiningi ubehamba nami. Makukhona inkomo egulayo ubaba ubethuma mina. Makunemoto efile ubaba ubethuma mina komakhenika. Kangangokuthi ne-checking yeyimoto ibiqoqwa imina ngiyibale bese ngiyindlulisela kuye umamncane. Lokho kwakungamphathi-ke kahle umamncane. Mangithi impilo yami yashintsha, ngisho kanjani na? Since ubaba bekungumuntu ongahlali nathi esikhathini esiningi. Ngenyanga ngingasho nje ngithi ubehlala iviki elilodwa. Kwafika lezinto zama-feeding scheme esikoleni. Mina bese ngingasaphakelwa ekhaya, kuthiwe ngidlile moso esikoleni. Lokho kwaphoqa-ke ukuthi ngoba bekuyimi ophakela izinja ekhaya, ngigcine ngidla nazo. Angithi bekuyimi obegeza izitsha njalo ntambama mabaqeda ukudla. So isikhokho bekuba esezinja. Bengazi ukuthi ngaphambi kokuthi ngiphakele izinja kumele ngiqale mina ngidle leso sikhokho ngehlise ngamanzi. Bekakwenza kanjani-ke ukuthi angangiphakeli? Angithi njalo ntambama bengilanda izinkomo zasekhaya ngoba bese ngichazile ukuthi bekuyimi ngedwa umfana. Mangiphuma mina ngiyolanda inkomo ngizoshiwa kuphekwa. Kodwa mangibuya akusana lutho emabhodweni. Uma ngibuza kuthiwe angithi wena udlile esikoleni. Ubethi ubaba makasithengele impahla ngoDisemba ubethenga ahlanganise nezasebusika. So beziba ziningi impela izimpahla zethu. Umamncane bekuthi nje ubaba makahamba asale azithengisa lezo zimpahla noma aziphe abantu bakubo. Uyothi afika ubaba engibuza ngezimpahla, aphendule yena kuqala umamncane athi ngiyazilahla izimpahla mina mangiyodlala ibhola. Manje ekhaya kwakunomthetho wokuthi into mawuyilahlile uyoze uyithole mase kuthengelwa wonke umuntu. Ngaphandle makuyinto edingakala esikoleni.
Uthe esuka lapho waqala manje ngithi mangimikisa imali ye-checking kuye ahambise umbiko kubaba othi imali iyashoda. Ubengathathi imali eningi, ubethatha o-R50 noma o-R100 enzela phela ukuthi ubaba avele abone ukuthi imina. Ngikhumbula nje ngolunye usuku ubaba wasuka eGoli ezele ukuzoshaya mina ngendaba yokuthi sengitshontsha imali. Wangishaya ubaba wacishe wangibulala ngoba kwaphela iviki lonke ngingayi esikoleni. Nginjani imivimba yemvubu. Akugcinanga ke ukulahleka kwemali. Lokho kwaphoqa ukuthi ubaba aze acele ukuthi abashayeli imali abayifake ebank lakhe. Ezakhe izingane ubezihambisa esikoleni. Phela angithi wayenemoto. Mina ngothi ngibuya ukuyovulela inkomo, ibe iphuma imoto yakhe nezingane zakhe. Mina sekuphoqa-ke ukuthi ngihambe ngezinyawo. Ngapha kwakuqhelile ekhaya nasesikoleni. Kuthe mase ngenza umatric, ngilokhu ngiphila leyo mpilo. Ngenhlanhla ngawubhala ngawuphasa umatric wami. Ubaba wabesecela-ke ukuthi angiqhubeke ngibheke amabhizinisi asekhaya. Yena uzobheka lawaseGoli. Wayesendlondlobele kakhulu-ke ubaba ngaleso sikhathi. Phela wayenezitolo ezidayisa ukudla ngasekhaya. Angibanga nankinga-ke naloko. Kwathi nje ngonyaka ka-2012 ngoDisemba kwafika izingane zosisi bakhe zamantombazane zizovakasha ekhaya. Ngakhelwa itulo lokuthi oyedwa walezi ngane athi ngimudlwengulile. Angithi ngase ngihlala emzini kamama. Isetup yasekhaya-ke kwakuwukuthi nalowo unomuzi wakhe, kodwa igceke lalilodwa. Ngavulelwa-ke icala ngaboshwa. Ngangayithola nebheyili. Ubaba wezwa eseGoli. Ngalihamba icala laze langigweba. Ukuthi kanjani-ke nami angazi, ngoba phela angikaze ngidlwengule muntu mina. Ubaba-ke ubeza azongibheka ejele. Kuthe ngolunye usuku kwathiwa nginevizitha. Mangifika uyena umamncane. Wayezohleka nje, esho nokusho ukuthi bengithi ngiyophelelaphi. Yena phela unama-connections. Ngilana nje ama-connections wakhe. Wakhipha negama lokuthi uma ethanda angangithengela iziboshwa zingibulale. Ngaxolisa-ke ngixolisela into engingayazi. Ngamuthembisa ukuthi noma ngingaphuma ejele angeke aphinde angibone. Nangempela-ke ngaphuma ngo-2021. Ngaphumela kwenye intombi engayithola kuFacebook. Ngahlala-ke unyaka wonke ka-2021 ngingayi ekhaya. Kuthe ngonyaka ka-2022 ngezwa kuthiwa ubaba uyagula. Ngaya ngayombona kanti uphethwe ama-kidney failure. Ngebhadi-ke ngoJuni walowo nyaka wasishiya emhlabeni. Samufihla-ke ubaba. Kwathi nje ngalelo langa siqeda kufihla ubaba, wangixosha umamncane ethi angibone engize ngayo. Akafuni ukuphinde angibone. Nangempela ngenza njalo. Kwathi nje emva kwamasonto ambalwa ngathola i-call ebuya kummeli ukuthi angize kuzofundwa iwill.
Ngaya mangifika ngithola umamncane kanye nezingane zakhe. Yafundwa ke iwill. Kwatholakala ukuthi ubaba imfuyo yakhe yonke, amatekisi kanye nezitolo nenye ingxenye yemali eningi ukushiyele mina. Izingane zakhe wayezishiyele ama-20,000 ngayinye. Umamncane ke yena wamunika u-50,000. Kuthe nje makuqedwa ukufundwa iwill, wavele waquleka umamncane. Waphuthunyiswa esibhedlela. Nami ngathatha wonke amaphepha ezinto engizishiyelwe ubaba ngayozishintsha zabiza mina. Ngasuka lapho ngathenga umuzi, ngalanda imfuyo yeza ngakumina. Vele no driver ngase ngibatshelile ukuthi i-checking iza kimi. Nasezitolo ngabazisa ukuthi imali izolandwa imina, hayi omunye umuntu. Umamncane ke uthe esuka lapho wayozama ukuyiphikisa iwill enkantolo, kodwa ngebhadi nakhona bamuchitha. Kuthe ngonyaka ondlule wazama ukungithengela izinkabi kwaze kwaba kathathu, kodwa ngebhadi akawinanga ngoba naku ngisaphila. Into ayenzile ke kulonyaka, uhambile wayongifaka isondlo sezingane zakhe. Nakhona lapho kwafana, akawinanga. Lo sisi ke engahlangana naye kuFacebook, lo owangisiza ngiphuma ejele. Ngikhuluma nje sengimlobolile, usewunkosikazi wami. Ngiyafisa ukuqhubeka ngibheke izingane zakithi. Kodwa manje ubuhlungu angizwisa bona lo mama. Lo muntu wangihlukumeza ngikhula. Akagcinanga lapho. Wangifaka ejele ngingenzanga lutho. Naku-ke sengikhohlwa, kwathi nje lapho sengizophuma ejele, le ntombazane ebathi ngiyidlwengulile yeza yazongibona izoxolisa. Kuyimanje kuthiwa uyinto nje ephuza izikali, uyisidakwa sendawo, kanti futhi uyakhuluma, asho ukuthi umamkhulu wakhe wamqambisa amanga. Kudala ke ngayixolela le ntombazane ngoba ngangazi ukuthi yenzisiwe lento. Ngicela ningibonise ke ukuthi ngenze njani ngezingane zikababa, ngoba nginomqondo wokuthi ngizithathe zibuye zizohlala nami ukuze ngikwazi ukuzibheka kahle. Engithanda ukukundlulisa kubazali abakhulisa izingane ekungazona ezabo. Abazithande ngokulingana izingane ngoba abazi ukuthi ikusasa libaphatheleni. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.